Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngothola lodwa likamentshisi thuluza ngihambi nalo kulifica ensimini xa muxakile kusazoshuba kusanyanzeka noma yini ngumafavuke njengedangabani ngunogwajubhajwa ekhulupho amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni isiphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo ngithandayo baqale bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda ngoba base bebonile ukuthi angiyikhulumi into engingayazi angiyikhulumi into isiphetho sayo engeke kube yilesi engisuke ngisishilo nawe ongangithandi uyoze ungithande ngoba nginesiqiniseko ukuthi iqiniso uyalithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwale ngakufakela nangu sikisi angibingelele nje ngixolisa ukungena ngingashongo ngixolisa kakhulu ukungena ngingashongo ekseni kodwa ngibone kufanele ngoba kunemiyalezo eminingi kumele ngidlulise angiqali ngidlulise lokho alikhilanga la kuyothiwa khona ngisho into qede isiphetho sayo kwangaba ilokho engisuke ngushilo kodwa uma ngisasho ziyoba khona ingqinamba bayoba khona abayobe bengaqondi ukuthi ngithini bayoba khona futhi abanye abayobe bephikisa ingakho egcineni kwebongo zami zithi ngathini mina bathini bona kunjani makusho ngoba ngisho emazulwini kuyaziwa ukuthi lemhlabeni silwa izimpi nemimoya imimoya mawusho into engayi-understand sometimes ayikwazi ukuthi it angi-understand iyaye ifuna ukwenzani iyaye ifuna ukuthi ikudirect ngalendlela yena umuntu yacabanga ngayo kanti le ndlela acabanga ngayo yena yiyo lemenza ngabe nalutho le ndlela acabanga ngayo yiyo le emenza ukuthi abe nezitha le ndlela acabanga ngayo yena yiyo le yenza ukuthi umndeni wakhe udivideke le ndlela acabanga ngayo yiyo le yenza ukuthi umuzi wakhe ungakheki le ndlela acabanga ngayo yiyo lemgcine engenalutho uma sekukhuluma mina ngisuke sengikhuluma sengibuke ngaze ngabuka ngisho izinto ezilwa nawe ukuthi wena ke manje zicaptureishe kanjani into engisuke ngiyihlosile mina uqaqa wena emhlabeni ukuze automatically uqaqeke nasemazolweni kodwa mangabe ngisayikhuluma because abanye bathi bengabe becapturishwa imoya mabe bisiyashintsha mayisiyaba owner kodwa ngokwephawe enginawo yasemazolweni noma hlobo luphi lemimoya lusuke lingelikwazi ukuthi isiphetho kube iyo kusuka isiphetho kuzoba ukunqoba okusuke kuqhamuke nami ngoba ngisuke ngiyazi into engilwayo fana noma kuthiwa isilwane kuthiwa sesihlule asiphumi amabhizinisi akashona phansi uma sengifikile mina ngifika ngibheke ukuthi uhlobo lweni lesilwane esikuvalile lesilwane sekuvalile sesikwenze wanyanyeka komakhelwane kumele mina ngenze njani ngibekezelele because if omakhelwane benyanya wena mawufika nami bazofuna ukunginyanya nabo makhelwane because ngilwela umuntu onyanywayo uma unenkinga ekhaya kade wawuskemeka uqolwa ziphela into zakho uma mina ngizokulwela manje ukuthi ngifuna uqaqeke manje ngifuna ime into ethatha imali yakho ngiyakuthembisa mfowethu izinto ezilwa nawe ngoba sezicapturishile zizolwa futhi nami zilwelani ke manje nami zilwela ngoba ngibhekisa umuntu ngiqaqa umuntu obese kuthuqediwe ngokuboshwa ingakho ke mina mangabe ngidecide ukuthi ngibe ummeli omela abantu ngokwasemhlabeni nokwasezulwini ngiyazazi inkinga ababhekene nazo ngiyabazi futhi ubuqili emhlabeni abantu ababusebenzisayo ukwenza wena ohluphekile ukuthi ungabe nalutho iphupho lami ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi lesifisa naso sikwazi ukufezela masibamsene masilokhu sinqobile konke kuzokwenzeka into engimele mina ke uyigade noma kuthiwa ngithini noma kuthiwa ngitheni wokwazi kodwa ukuthi leyo nto isiphetho sayo kusuke kuzoba ilento le engiyishilo
ngoba ngeke mina ngize ngisho into mase kuthiwa leyo nto ayibanga njalo. Ngicela nje ukwenza isibonelo njengamanje. Kunalesimo lesi njengamanje njengoba sisematheni sidlulelwe indlovukazi uMama uZanele. Kahle kahle njengamanje sisemanzini, isimo lesi sisematheni. Sisemanzini. Kakhulukazi mina njengoba nje ngisho ngithi uNkulunkulu ugobela wami sisemanzini. Njengoba sisemanzini njengamanje. Ifuna kwenzekeni manje? Ifuna mina ngiqinisekise ukuthi ngiba seqinisweni because ayikho into ekwazi ukufihleka kimi. Uma sengishilo into ngeke futhi ngiloko ngisho wona njalo. Mase ngishilo sengishilo sesilinde isiphetho. Okwenze njalo uma udila nami, wothi king asilinde isiphetho. Kuyobuqedile lapho. Ingakho mina ngisazoyikhuluma mina indaba kaFloyd oshiye lapha ya kwi-EFF ngisazoyikhuluma. Le ngizoyikhuluma mase ngiyikhuluma futhi kuzobe kuyiyo. Kuzobe kuyiyo. So njengamanje bengizoqinisekisa lapho ukhona ukuthi mfethu uzolapha emsebenzini mase sishilo ukuthi uzonqoba wena linda isiphetho. Bese uyangilalela. Sizolwa kodwa nezinto ezilwa nawe. Izinto ezilwa nawe zilwa kanjani zona? Zilwa ngokuthi zibe nabantu ezizobasebenzisa. Isibonelo nje mangikhuluma into enokuphila la. Ngiyazi ukuthi mina abalandeli abasuke kwabalandeli noma kuyingane ezondliwa ngemali yokuqola abantu mhlawumbe lethe ubabwayo uyinyanga eqolayo. Izingane ezondliwa ngaleyo mali zingalwa zizeyiphuka izandla la kuma social network. Zidefender ubuqola bukababwazo because ubabwazo uzondla ngale mali ukuthi akukhala abanye abantu. Mina mase ngiveza it's like manje ngiphazamisa ibusiness lababwa lokuqola. Bese beyakhohlwa abantu ukuthi kodwa ngisiza abantu abaningi esebezoba careful. Njengoba ngisakhuluma ke ngalolu daba lolu oluthinta indaba yendlovukazi yomsunguli wama Crown Gospel uMama uZanele. Ngenhlanhla uNkulunkulu emkhulu bengilongishilo mina ngithi bafowethu bengilongishilo ngithi ukhozi alinankinga. Angithi mina ngazi inhliziyo kaMama uZanele mina. Ubethanda wonke umuntu, bemthanda futhi abantu. Ngiyazi ukhozi alinankinga, akathakathwa ngokhozini. And futhi ukhozi akuthakathwa nokhozini. Inkinga yinkinga zabantu abasuke besuka nazo la besuka khona besebenza nazo emsebenzini mase ifike zashayisa kuphela. Yabo. So bengilonga ishilo leyo. And ngaze ngayichaza le ngathi bafowethu uMama uZanele la wadiagnosewa ukuthi une cancer yamaphaphu. Maybe if ungayi understand the cancer yamaphaphu usukusho ukuthi uyabona makuthiwa une cancer yesikhumba. Isikhumba sakusuke sizoba nelonda, sometimes isiqine, sometimes sibe mnyama, sometimes sishintshe even iskin sishintshe uthi uyasithinta iskin, sometimes sibe rafu uyabo kodwa nje kube into noma uyibuka ube ngathi uvuvukele ube ngathi uthi uzomila amathumba bathi njani icancer yesikhumba. Uma kuthiwa une cancer yesibeletho kusho ukuthi inlonda umdlavuza kusho ukuthi lapha esibelethweni kunezilonda, kunenkinga, kunomonakalo. Umonakalo mose uyakalwa ke manje ukuthi ukusiphi isigaba. Makuthiwa yes icancer kodwa mhlambe sakusigaba 1 isisa ku stage 1 noma ku stage 2 noma ku stage 3 umonakalo usukuleli izinga, umonakalo leli izinga. Uyabona mase kuthiwa iku stage 4 basuke sebekubizele eceleni wena womndeni sebekutshela ukuthi lindelani noma yini. So uMama uZanele yena ubengaphethwe isikhumba, engaphethwe isibeletho kodwa ubephethwe eyamaphaphu. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi emaphaphwini kunezilonda, kunomonakalo, uyabona kune blockage, kunanoma yini ongayicabanga emaphaphwini. Iresultani leyo nto? Iresult ukuthi kungabe kusa phefumuleka kahle. Uyabona even mangabe kusemaphaphwini automatically nenhliziyo izo affecteka. Yangane miyangizwa yini? Okusho ukuthi even ukucirculator kwegazi within the body ngeke kusaba proper. And njengoba kuyicancer yamaphaphu ukhumbuleke amaphaphu adlala elikhulu iqhaza bengabe kuphefumula. Okusho ukuthi ukuphefumula kwakhe sekuzoba nzima. Ngoba la kumele uma uphume khona kunezinto ezimilili, kunelonto ezimilili, kunomonakalo khona sekuzoba nzima ukuphefumula. Ngenkathi kungaphefumule ngendlela nenhliziyo yokushaya kwayo lekishaye ngendlela.
bese beyakubiza odokotela bese beyakhuluma ke. So bambizile umkhwenyana kaZanele Mbokazi. Nayinto bengichaza mina. Bambizi bafethu uma singafundisana ubani uyofundisa isizwe. Bambizile bahlala phansi naye. Bamtshela umonakalo. Bamtshela wonke umonakalo. Wakhala. Wabona ukuthi kufanele isizwe asazise. Wahamba wayokhosini wayakosho ukuthi kunesimo esikanje, but wathi ukusihloniphisa kancane kodwa waveza ukuthi Yesu mama udiagnose i-cancer and lung cancer. Yila athe bese memezele ekhosini lakhe kube seqhamuka nabanye sebethi after a few days down the line emezele ekhosini yila bese qhamuka nabanye ke sebeba osomathuka few days down the line baqala abantu babahamba beyikhuluma emakonini ngoba sebemzwile esememezela. Uyabo, so since uyena umkhwenyana kaZanele Mbokazi owabizwa odokotela, kuyena futhi owamemezela ekhosini, kuyena futhi everyday sekuseni semini ntambama obehlala enomama, ubone kunesidingo esokuthi after sekukhulunyiwe ku social media wabona kunesidingo sokuthi akabuye lento azoyicacisa, because bengithi mina mangikhuluma kube khona abantu abafuna ukuba judgmental mangikhuluma, kana abantu abafuna ukuba judgmental and naye le khona usuke ubuka ulive wami sometimes azasho athi siyabonga my king ukuyicacisa lento, yena umkhwenyana kaZanele athi siyabonga my king ukuyicacisa, mina ngivele ngikhulume nje ngisuke ehlathini mina. Yabo, so ingakho la ebone kunesidingo ukuthi akuze yena ke manje kwi-memorial services ekade ikhona, and sibonge futhi nakuma artist ukuthi naseGoli nakhona futhi ayakoyenza i-memorial services mangaphosisa umhla ka-16 August. Sibonge baculi uma wenu lo and uyindlovukazi yethu sonke. Sibonge bafethu lapho, sibonge nakubafundisi abadele konke basuka koSwazini nama artists koSwazini nama artists KZN osomabhizinisi osopolitiki, siyabonga bafethu, kwenziwa njalo kakhulukazi makuhambe umuntu wabantu. Kubonga mina uKing Bhaka ngokukhulu kuyithoba. Yabo, ngokukhulu kuyithoba. So ake ngidlala ivideo la ecacisa khona umkhwenyana kaZanele uBishop Mpendulo Nkambule ukuthi kahle kahle kwenzakaleni kuZanele. Ngizocela ukuthi ngiyiphendule iCamera. Ngiyadlalela ivideo manje. Naziya. Ngidlala ivideo ke manje. Awudlalele ivideo le. Ngidlalele leyo video leyo. Ngidlala ivideo manje izosiza phi leyo video? Izosiza ukuthi naziya akakho othakathusa ukhozi alumthakatha abantu basokhosini abamthakatha uZanele uDade nosokela ngekhenza uhambile ngoba uNkulunkulu umbisi sonke asazo abantu. So everyone know this. Akukho uthakathi noma okubi amenze bona Nkosi. Abantu basokhosini bonke have been good to her and very precious to her, and she spoke well of all of you. Just want to make that clear so that all of you know. Akathakathwa uhambe ngokuthi bekanaloko and was the ocean. It's not witchcraft. And lastly, amkhulekela yala kubaleke ngani King Bhaka ukuthi ngidlalile? Kukhulunywe kakhulu abantu befisa ukwazi ukuthi wona umndeni ngazothini, and ukuthi yamuzwa ubaba umbishop uMpendulo Nkambule bebethandana man, nanamanje basathandana futhi. Njoba umuzwa echaza mfethu uyichazela because naye uyena olokhu enoZanele, odokotela abakhulume naye, odokotela yonke into bebexoxa naye. Uyabona, ingakho namanje mfowethu kumele sithi bengabe sithi uZanele akahambe kahle, kumele siphinde futhi siduduze nombishop, siduduze nomndeni odade wabo nezingane zikaZanele.
funa senzeni leyo nto leyo. And ngampela futhi uNkulunkulu bonke ngenhlanhla ababantu abamhloniphayo nabamthandayo uNkulunkulu. Ngampela uNkulunkulu uzobabopha ngebhandi ngenhlanhla abayamazi futhi ngenhlanhla noZanele udlule emhlabeni esezandleni zokumkhonza uNkulunkulu. Okusho ukuthi babusisiwe abafa kepha befela kuJehova. Amazwi lawa mina engiwalethayo bafowethu ngokuthi bengilongisho njalo. Abaningi bakhuluma, abaningi badelela, abaningi benje. Bafowethu ngiyanitshela inkinga ikhensa. Bese kuyahlukana ukuthi ikhensa yani leyo. Nekhensa ihlukahlukene. So eyinkinga kakhulu uyabona yamaphaphu. Uyabona uma isikubambile isikuvala kungaphefumule ngihlobo ujula kube manzi te. Bafowethu uyabona uma ngabe ungakazi ugulelwe. Uyabona bengabe ungazi understand lezi zifo. Uyabona mfethu ifana nomfowethu lapha ya uBongani Mavuso. Ngenhlanhla I was very close to uBongani Mavuso, ngiyamazi kusukela nje kudala ngangimazi uBongani Mavuso. Wayezangi invite okhosini. Uyabona uBongani Mavuso udlwa wakhe emhlabeni. Wayeselwile le muntu. Nana manje abantu abakazi ukuthi uBongani Mavuso khona isikhathi lebe sephila khona ne dialysis. Kunesigubhu sikuyena. Athi wena umuze khuluma kanti kunesigubhu esixhunywe la. And abantu bokhoza kaze bayiveza yonke le nto because akuwona umsebenzi wabo ukuveza yonke le nto. And uBongani Mavuso ngokadokotela nakhona futhi naye wa diagnose kwacaca ukuthi unani. Kwase kuyacaca ukuthi kuzomela ebe kanje. uBongani Mavuso uyazi naye mfethu ukuthi la ekhona. Uyabona? Uyazi le ekhona udokotela bemhamba ukuthi wayedla hlobo le medication. Uyabo into engengilo nami ngilo ngikhuluma la ngoba yayihambisana nokucleaner isikhumba nokumcleaner ngaphakathi nokuthi umchamo udirect endaweni eright bese uyasuka wena uzothi ukhozi. Ibukeni leyo nto bafethu. Ibukeni leyo nto. Yabo uyabona mina mangathiwa angichaze one by one abantu abasebenza okhosini bahamba emhlabeni ingayenza isense masusekhaya. Ungayenza isense ukuthi kube yinkinga ezikanje njengoba ngiphethe even ukuhamba komfowethu lapha ya uBK. Uyabona siyazi and abanye futhi ekade behlala naye lapha edrobheni abafowabo bebehlala edrobheni bayayazi ingqinamba uBK abebhekene naye. Engahlangene nokhozi bayayazi. Yabo and lo ngqinamba manje uBK abebhekene naye isifuna ukudlulela kubafowabo ekade ehlala nabo lapha yana. Ngenhlanhla ke leyo ngoba ngiyakuthola ithuba sokwazi ukuyilo. Yabo? So bafethu izinto ezikanje it got nothing to do with Ukhozi FM. Ifana noma unenkinga emsebenzini bafethu. Emsebenzini there is nothing to do with umsebenzi. Bheka inkinga zakho la usuka khona. Inkinga zakho ziyakwazi ukugcina ziqhatha nabantu usebenza nabo emsebenzini. Abanye baze bagcine bekuthakatha ngempela abasebenza emsebenzini kodwa bakuthakatha nababazi bakuthakathelana bathi nje uyahluka bathi awulaleli bathi unjani kodwa ngeke ubulawe into abayenzayo uzobulawa yilezi inkinga ezikwazi ukuqhatha nalaba because uzoxabana nabasebenza emsebenzini uyabuya uxabana nonkosikazi noma nendoda endlini uyabuya uxabana nomngani wakho obumtshela zonke izinto uyabuya ushayisa imoto uyabuya uphelelwa zimali mfethu namanje understand ukuthi into elwayo into ehamba nawe akuyona into ekuthiwa lapha ya Ngaphela manje lapha into thola ingcindezi mawusulapha mawusuphumile phela usoft life ngaphandle usophumile emsebenzini ubuthi inkinga ikhona sewushayisa imoto usophumile emsebenzini usoxabana nabantu bakweni awuqalanga ngokuxabana emsebenzini uqale ngeinkinga zakho nabantu bakweni waqala ngeinkinga nonkosikazi endlini zakapakela zaza emsebenzini uyabona nje sisafunda thina kwakuthi masibona uthisha wesifazane ene attitude efuna ukushaka eCain esithubeni kodwa uyalibheka olenzile icala nje ungaxolisa bese kuyadlula kodwa feshawa bese siyazi ukuthi hayi ngeke kunenkinga nendoda bayazi ukuthi hawu unenkinga nendoda bengabe kuyindoda sithi hawu inenkinga nomfazi wayo into esikhule sizazi bafethu so kunezinto eziningi eyisuke iqoqwa abantu ngempela beyiqoqa bengazi ukuthi hawu kunenkinga okhosini kanje kuxoxa umphakathi ngoba abazi bona kwezakalani babona sekwenzeka sekumele mawumholi sekumele uba direct abantu ukuthi angijengoba niyibona
kodwa siyayizwa into ekhulunywayo kodwa lento ihamba kanje. Umholi umsebenzi wakhe ukuqondisa into ezikhulunywa ematshwaleni, into ezikhulunywa phansi kwesihlahla, into ezikhulunywa emateksini, into ezikhulunywa emakhoneni. Umholi uqondisa. Kodwa ungambona umholi naye bese ekhuluma into ezikhulunywa ematshwaleni, esekhuluma into ezikhulunywa esihlahleni, esekhuluma into ezikhulunywa eteksini. Naka yena umholi ukule level yaseteksini kufana nento esikhule ishiwo ngabafowethu bebalela imhlophe. Ziningi into ebeyishiwo abantu ngabantu abaphila nebalela imhlophe. Kodwa thina okwethu ukubaqondisa labo bantu ukuthi madoda sikhulishiwe leyonto ayinjalo kahle kahle. Kodwa can you imagine mase kusuka umholi naye ezokhuluma into ekhulunywa abantu ngabantu bebalela imhlophe? Can you imagine yonto? So okwami ukuqondisa so unfortunately bafethu ningixoleleke lapho ke alikho ilanga ekuyothiwa inkulumo angiyiqondisanga ngiyibona yehlathini ngoba ngisuke sengicabangela abantu futhi mina akekho umuntu ekuthiwa ngicabene naye. Uma kuthiwa khona umuntu ocabanga ukuthi ngicabene naye ngiyabandla sorry ingakho phela ngoba sicabene ngeke bengabe enza kahle umuntu umlandele kodwa ama content wrong kufanele ezo affect umphakathi ifuna siyilungise le nto. Mina ngingena entweni mase ngibona ukuthi yo affecta umphakathi kodwa bezozenzela into yakhe khoneni lakhe nomndeni wakhe nabangani bakhe angihlangani kodwa mase kuzoqala ku-affecte kumuntu ngento eshiwo yilo omunye because as-absorb into ekhulunywayo ngendlela efanayo bafethu as-absorb ngokufana khona into ozoyisho wena udlala kanti umuntu uyithatha serious yena mfethu u-aware ukuthi nana manje kusakhona abantu abakwazi ukuqoleka ngokuthi kuthiwe nansi imali igcwele isuitcase abakini bathi bafuna ukunika yona njengoba kula emgedeni le mali u20 million noma u50 million uzoyithola bese uyacela kodwa wena ke hamba ke uyozama baqale ngo10,000 u10,000 usiqhumanise ke nalabo abakupha le mali phinde kuthiwa zama u20 sesiyiclean zama u50 wesikhwama kuthiwa ke aware ukhona abantu ngempela abasaqolwa ngalowo mdlalo nanamanje mayisiphelile le mali okade uvela unayo kuthiwa hayi hamba uyo resign mawuso resignile isiphumile ke manje bese beyakukhombisa ke imfumba yama fake notes agcwele isikhwama kuthiwe u50 million nansi uwabona ama fake notes amaphepha ngaphansi kuthiwe ke wena ke letha u1 million ukuze uthathe lo 50 million uya resign emsebenzini. So uma sizotshela abantu ukuthi ungalokothi uresign emsebenzini ungadlala abantu uqola lo ngirong ngophi lapho mfethu ngirong ngophi because ngisindisa umuntu ngisindisa nezingane zakhe. Uma utshela abantu bafethu khona into ekuthiwa uyabona into osuyizwile nawe usuyenze ngazuthi ifuna cha madoda kahleni ayikho into enjalo mawuyizwile into reference ukuthi hayi usekhulumile umbishop Nkambule wathi kunje kodwa besingathanda nathi sabafundisi besingathanda siyinyanga besingathanda sizangoma besingathanda ukuthi nathi sinikeze ithuba sibone ukuthi singenze njani kwindlovukazi yethu nathi ngeke nisaphonsa esivivaneni ngokwepower yethu nathi kubonakala kuphila. Ngiyakuthanda mina lokho kube into enjalo ngoba usekhulumile bese uyamquota ukhulume okhozini ngizwile kufana noma uzozwa iadvert emsebenzini kuthiwa kufuneka abantu abazo apply uma so apply specify ukuthi uyizwe phi le advert le ethi apply ngizwe ekhozini ngiyibone kuyisolezo ngiyifunde kwimagazine ngizwe kwiMetro FM specify ukuthi where did you get the information and how did you get it. Yabo so bafethu kunezinto mangabe singazikhulumi thina how about labantu abakhulayo abakhula nobuhlakani omngaka bayothi sasiyini thina ngoba namanje mina angiyiqhenyi mangibheka indlela zezinyanga zakudala beyisebenza ngayo nendlela besitshelwa zona thi umuntu uqatha ke ebhanoyini thi inyanga eyezilaphi thi inyanga yilaphi angiyiqhenyi ngaleyo nto mina ukuthi ngempela mfethu uma uphethe umuthi wekhanda uthi lo muthi wami uyalapha ikhanda uzolapha ikhanda lalo uhlulwa yini kulapha ikhanda lami ngoba phela wona umuthi awusebenzi ngokubona ukuthi elabani ikhanda wona udila nekhanda uma ukwazi ukulapha ikhanda lalona elami liyintsheni ukuzulapha lami
because phela wona uyekhanda uyofasa into uqonda ukuthi umakhenika angafika avusa imoto zabantu yena eyakhe bese ahlwe kuyivusa ayikho le nto. Umakhenika uza hambe ngesikorokoro because uyazi enjoyani uenjoy ukuloku sifixa nje aloku sifixa nje agcina ngayithenga imoto enhle umakhenika because uyazi hayi vele le ukuthi ayabona agcina abuya ntshontsha ipayipi lapha yana lifake ngapha agcine yabona agcine eloku fixa uthi uyambheka uhamba ngesikorokoro wena le enhle ufika nayo uzokwenzelani mfethu uzokushayela ikhona intwana yami lapha yami engiyazi kahle ukuthi mama sekuthiwa iyashaya ibizwa ngozuku uzuku yabona makuthiwa idila nemoto bese bakhona enye futhi ekuthiwa ubani usiyanda Ndlovu inkunzi lezo bafethu uyabo abantu othi mangabuthi uyabo ngiqonda ukwenza isibonelo ngiqondile ukuba advertise ngiqonda ukwenza isibonelo makuthiwa ngithi kunomuntu engazi kahle ukuthi ushaya umsebenzi makuthiwa kuyafixwa yabo kodwa sometimes ungamfuthi hamba ngale moto umfuthi hamba ngale moto baye uthi awuyena makhenika angabi nemoto yakhe noma ngazikhandi lezi yazakhe it's because phela ngithi khona lezi azisebenzayo ufocus emsebenzini ngoba ubuyahambe ngalezi bafethu ngiyageqa magolo uNkulunkulu anibusise anikhusele ahlale ninike njalo iaccess to a beautiful and to like a profound information because the only thing that we wanna witness with you ukuthi into kade uyiyona last year i-level yakho kucabanga last year ayishintshe this year asibeke to the next level. Indlela obudila ngayo nezinto last year shintsha noma yinini mawushintsha uqale wehlisa ulaka kuqala wehlisa umsindo ekhaya definitely uzonqoba ngoba abanye boze bazibuze khingibhakanisa ngani no njengoba mina ngini power kamakhanakanda ipower kamakhanakanda kumele ibonakalise ukuze ngikwazi ukuthi nabantu engibasizayo basizakala ngoba angikwazi ukuthi nginepower kamakhanakanda izobasiza abantu kodwa uthi uyangibheka mina ngathi ngisidididana ifuna ibonakalise then mina ngingakithi ngigaranta uyabona nje mfethu uyabona mina ngisebenza u2 days ngolosithathu lomgqibelo kodwa mangisebenza ngolosithathu siye ngolosithathu uza la ku Rich kenza show mase ngisebenza sesiye edamini lamakhanakanda uyabona ukuza umhla ka5 October into engobe ngiyenza etsheni lamakhanakanda ha ngidabukela mina isilwane sobe sithiwa suki kuwena into engobe ngiyenza etsheni hayi futhi kulungile mawungidinga ngenamba ungadlala abantu la ko inbox umuntu aloke zo inboxa ethi washa inamba yami ithi 0798130260 0798130260 sibonge kakhulu bafethu ukuthi uBishop uMpendulo Nkambule akwazi ukufika azoyicacisa le ndaba.